We learn every day. I recently discovered that rinsing your mouth after brushing your teeth has a debilitating effect. It weakens them. A toothpaste has a fluoride, as we all expect. So if you rinse your mouth, you remove the fluoride to the detriment of your teeth. Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N esiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezizukulwane obhalwe ngu-KL Makhoba. Sizokwenza umbuzo mude noma isitatimende ngokolimi lwanamhlanje esifundeka ngalolu hlobo. Ubuciko bomlomo bungafundisa ngomlando wokudabuka kwezinto ezithinta impilo yomphakathi nezici zezilwane ezithile. Xoxa ubhekise enganekwaneni ethi inkosi yezinyoni kanye nezibongo zenkosi uDinuzulu. Ake siboneke, siyazi sonke la obhalayo noma ohlolwayo uzotshelwa ngenani lamagama aphinde ayalelwe ukuthi aphendule umbuzo njenge-essay. Yini ebalulekile uma uphendula umbuzo omude oyi-essay? Yilokhu okulandelayo. Ukhumbula ukuthi umbuzo omude wahluke noma wahlukaniswa kathathu. Kunesingeniso, umzimba nesiphetho. Ngokwesitatimende uchazwe kane. Sisebenzisa igama eliyisilungu elithi pill. U-P ka-pill umele i-point of departure. Ilapho uqala khona. U-E uqala umele u-explain. U-E wesibili umele u-evidence, where you will give evidence of what you are talking about. U-L osegcineni umele u-link up. Uma lokhu sikuhlanganisa nalokhu esikwaziyo singathi u-P wokuqala umele u-point of departure kanye no-explain kwakha isingeniso. Kanti u-E ka-evidence wakha umzimba we-essay. Bese u-L ka-link umele isiphetho se-essay. Senzani-ke uma sibhala isingeniso? Sithatha uhlangothi, ilapho siqalisa khona. Njengoba besingenza uma ngabe besibhala indaba eqophisayo noma edaza inkani. Bese sichaza amagama asetshenzisiwe embuzweni. Emzimbeni sethula ubufakazi ngokwesekela ngokwendaba. Sihambe siyocaphuna izibonelo. Umzimba uzothi ukuba mujana-ke. Esiphethweni sixhumanisa isingeniso nesiphetho. Sibuyele embuzweni ngabomu. Ubuciko bomlomo bungafundisa ngomlando wokudabuka kwezinto ezithinta impilo yomphakathi nezici zezilwane ezithile. Xoxa ubhekise enganekwaneni ethi inkosi yezinyoni nezibongo zenkosi uDinuzulu. Esingenisweni sami ngiyoqalisa ngalolu hlobo. Kuliqiniso ukuthi ubuciko bomlomo bufundisa ngomlando wokudabuka kwezinto ezithinta impilo yomphakathi, ngoba ubuciko bomlomo busebenzisa izilwane eziba nezici ezithile ezicishe zifane nabantu abaphilayo emphakathini eyahlukahlukene. Igama elithi ubuciko bomlomo lichaza ikhono lokwazi ukwedlulisa ulwazi lwendabuko ngengxoxo. Igama elithi umlando lichaza izindaba zakudala
Igama elithi indabuko lichaza imvelaphi lapho kusukela khona ngokwemvelo. Igama elithi inganekwane lichaza indaba engasuselwa ekhanda kodwa ikholeke. Igama elithi izibongo lichaza inkondlo yomlando. Balingani bami nani bafundi, sengiqedile ngesingeniso. Ngizokweqa umugqa ngiqalise ngomzimba. Ngizoqalisa ngalolu hlobo. Ubuciko bomlomo bufundisa ngomlando wendabuko. Izinyoni bezibuswa inkosi, inkosi yazo bekuyibhubesi. Abantu bakwaZulu babuswa inkosi, inkosi yakwaZulu ibizwa ngelengonyama, ingonyama ibhubesi. Kukhona okufanayo kule nganekwane okwenziwa zilwane kanti nabantu bayakwenza. Izinyoni ziyakhononda, zibamba umhlangano, zikhona ezinovalo, zikhona ezinegqabho kwazise zindiza zishesha. Impilo inabantu abakhonondayo uma kukhona okungabagculisi. Babamba imihlangano, bakhona-ke ababa novalo ngesinqumo leso abazobe besithathile kulowo mhlangano. Bakhona nabanegqabho ngoba mhlambe bazi kangcono kunabanye bese bezibona bengconywana kunalaba abanganalo lolo lwazi bona abanalo. Izinyoni ziyashiyana. Ihobhe liyaziwa lidumile. UNcede unakho ukuzethemba kodwa uyazazi ukuthi akakwazi ukundiza. Ubukelwa phansi yiqola, yingakho nje limjivaza. Ukhozi luyisikhoko, ngolimi lwasemgwaqweni sengathi luyinja yegame. Yilona zonke izinyoni ezinesiqiniseko sokuthi uma ngabe kundizwa luyophuma phambili. Nabantu ngokunjalo bayashiyana. Kukhona abadumile osaziwayo, kukhona ongcweti, kukhona labo abangazi lutho kodwa babe bezethemba, kukhona laba abajivazanayo, khona nezahluleki zangempela. Yingakho nje nasezinyonini kukhona izinyoni ezizishaya isifuba ngeze njengetata nempangele. Zombili azindizi kwemvelo yazo nje kodwa yizona ezibanga omkhulu umsindo zithi zizophumelela. Nabantu banjalo, ethi umuntu anganawo amandla okwenza okuthile azishaye isifuba. Siyazi sonke ayehlabi ngakumisa. Lufike usuku lomncintiswano, uNcede noKhozi. Kokubili lokhu okuzinyoni kuyaqoloda. Nabantu bayaqhudelana, baphikisane kube njeyana. uNcede waphumelela ngobuqili. Bakhona abantu emhlabeni abaphumelela ngokuzwisa abanye abantu ubuhlungu benze ubuqili. Ukhozi alumbonanga uNcede engena ngaphansi kwekhwapha lwalo. Nalaba abaqolwayo baye bangaboni lapho beqolwa, kudlalwa ngabo. Bangaboni ukuthi kusemdlalweni lapha. Iqola livukwa umona ngoba nalo lisigaqele lesi sikhundla. Kuyenzeka angabi yedwa ufuna isikhundla ngokungemthetho. Lokho kuvusa umona, kungaphinde xolelwane. uNcede neqola nanamuhla lokhu. Lezo nyoni zombili ziyazondana, azibukani. Izinyoni zaqhasha isikhova, kwazise uNcede wabaleka wayongena emgodini. Isikhova lesi
sasizoba liphoyisa elizoqapha uNcede. Nabantu baya emaphoyiseni uma befuna ukuthi agade izigebengu. uNcede wabaleka, nezigebengu ziyawabalekela amaphoyisa. Njengoba neSkhova asazange ukuthi uNcede wabaleka nini. Namaphoyisa kuyenzeka angazi ukuthi isigebengu sibaleke nini kanjani. Njengoba iSkhova singathandwa nje ngezinye izinyoni, namaphoyisa kuyenzeka abe nyamanambana kubantu aphila nabo emphakathini. Kuliqiniso ukuthi ubukhosi buyabangwa, nasebantwini kunjalo. Lokho kufakazelwa yinganekwane lapho izinyoni zibanga khona ubukhosi. Nisale kahle.